Athula ama-2000 ayawazi ubhombomo. Athula ama-2000 ayawazi ubhombomo. Sikhuluma nabantu abadala, iy'ngane, khona iy'ngane la endlini sehlisele. Igama lami uZidola, uZimipho Mabiyela from Ukhozi FM. Sengibuye ngathola isikhundlane sokuba i-director la kweMfucuza ngisaqale ngishaya ihloko. Thank you very much, baphathi bami. Phela yikhona elingibeke la. Bathi u-director njani obuyabe program. No, yikhona elingibeke la. Ngeke phela siphucane amathalente ethu njengoba silanje sinamathalente ahlukahlukene. So nami lami lona elingithathe la ngibeka la. Senihlulekile ukuthola umuntu ozoba u-MC. Kuthiwa no director, we understand ukuthi unamandla amangakanani but sizokubeka la. So ngicela ningangibona like nami ngazalwa ngemphethe. So ngizocela ukubingelela kakhulu i-media ekhona phakathi kwethu. Sibonga kakhulu nje isikhathi senu lesithathile ukuthi nize lana. Ngithobe kakhulu kumphathi weMfucuza FM uSibongi waKaNgcobo khona phakathi kwethu as i-partner yeMfucuzeko. Ngibingelela kakhulu ama-manager, ama-artist akhona phakathi kwethu nama-artist wonke akhona phakathi kwethu. Induna zabalandeli eyikhona phakathi kwethu. Ngiyazi ukuthi zenza umsebenzi obalulekile kakhulukazi masikhuluma ngale World Cup esinayo minyaka yonke yeMfucuzeko. Ngaphandle kwey'nduna ngiyazi ukuthi ayikho into engakwazi ukuhleleka ihambe ngendlela. Bona abantu siyasondela kakhulu eduze kwabo ekuthenini sibambisane nabo ekuthenini konke okwenzakalayo kuhambe ngendlela. Siyabonga kakhulu izinduna. Lingangena-ke mhlampe iqhaza leli elinalo kulo mculo kaMaskandi nibe ngemumva ngey'khathi zonke noma kukhishwa ama-CD benganishuthi nakancane ngisho iy'ndlebe, kodwa thina siyazi ukuthi nikhona nenza sure ukuthi yonke into ihamba ngendlela. So ngibingelela kakhulu-ke nama-stakeholders ethu, ama-partners ethu. Sibonge kakhulu ukuthi kulonyaka ka-2019 we are celebrating 8 years njengeMfucuzeko. Sicela sishaye ihlombe sesambe kakhulu siphikelele ku-10 years sekuseduze kakhulu phambili. Siyabonga kakhulu. Bakhona esilokhu saqala nabo eCalifontaine abangakazi basale babelokhu bekhona noma sesimuva sesithi hayi eCalifontaine isaseneli sesiye People's Park bebekhona besisupporta sindisa ngababhanoyi sihospandameni sehla phezulu yonke into sisifike namhlanje sesizongena la eMoses Mabhida ngaso sonke isikhathi bebehlale bekhona beseseka. Siyayibongela kakhulu. Bekuhamazwi nje lawa okunabukela ukuthi sicela kuzizwe lisekhaya. Sithobekile kakhulu futhi ngokuba khona kwenu. Umuntu nomuntu esihlale nahleli kusona siyamazi ukuthi ubalulekile. Bengeke futhi adele imisebenzi yakhe yonke yosuku lanamhlanje akhethe ukuzoba nathi namhlanje. Into bengasiboni nathi esibalulekile nomsebenzi esiwenzayo ngokuhlukana kwethu ukubalulekwa kwawo. Siyayibongela kakhulu okuleyo ndawo. Khuluma-ke lapho njengontanga. Ngizocela-ke ubaba uMcineka oyi-founder yeMfucuzeko, i-World Cup yoMaskandi sikubiza kanjalo. Ngizocela ukuthi athathe indawo yakhe naye mhlampe nje asenzele i-event background abasesinika-ke futhi ama-plans alonyaka ka-2019 ukuthi-ke izinto zizohamba kanjani. Sicela simshaye ihlombe elikhulu. Uyena muntu owayiphupha le Mfucuzeko.